Lokhu kushabalalise amathemba okuthi uKhumalo abe ngumholi weqembu Umkhonto weSizwe ePhalamende. Isinqumo senkantolo siza emva kokuthi ememezele esidlangalaleni ukuthi uzobe khona uma iPhalamende selihlala okokuqala ngoLwesihlanu njengomholi womkhonto weSizwe bese eyafungiswa. Lokhu ukwenze nakuba iqembu iMK libhalele iPhalamende lithi awukhona oyedwa kumalungu alo angama-59 ozohambela umhlangano wokuqala wokuhlala kwePhalamende emva kokhetho. Kwasalona iPhalamende liqinisekise ukuthi angeke abe khona ePhalamende. uKhumalo ubonakala engapheli mandla ngoba ngisho nencwadi ebuye ePhalamende ebimazisa ukuthi iqembu lakhe libhalele isishayamthetho licela ukuthi asuswe ohlwini lwabantu abazomela leli qembu akayigqizi iqakala. NgoLwesibili ufake isicelo esiphuthumayo enkantolo ephakeme yaseKapa ecela ukuthi ebuyiselwe njengelungu lokuqala leqembu iMK. Leli cala lizolalelwa ngoLwesine nokuzoba ke umzuliswano wesibili wempi ephakathi kaMntungwa noMsholozi.